Sanibingelela babukele emakhaya Blaqlife TV. Kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Uhleli with your girl uLongstar. Namhlanje sihleli nobhuti othi unemfihlo afisa ukuyidalula. Sacela ubingelela babukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi? Yebo ngiyabingelela kuba bukele emakhaya ngokusuka ngisuka eNewcastle KZN. Newcastle. Okay, siyakwamukela. Uhlelo luthi ke na sikhipha izimfihlo, ne? Okusho ukuthi ke nakhona imfihlo ofisa ukuyikhipha. Ungasitshela ngemfihlo? Hey, ikhona imfihlo, ikhona imfihlo yamampela futhi like angazi ukuthi ngayiqala ngakuphi ngoba deep. Kusho ukuthi imfihlo enginayo mina ukuthi ngiyafunda la ngoba ngila ngiyafunda la eThekwini ngihlala eRes. So ekhaya ngithe mangabe ngikhule kuthiwa mangabe umfana wakhuleliswa uzoyekela isikole uhambe osebenzela ingane yakho ngoba wena usuyindoda manje. Ya phela ngithi masukhulelisile kusho ukuthi usumnomzana. Sekufanele uthathe indawo yomnomzana usebenze. Yebo iyona into abangitshela yona ekhaya. So imfihlo enginayo ukuthi mina nginengane ena 4 years engayithola mhlazana ngifika la esikoleni ngonyaka wami wokuqala njengamanje ngenza unyaka wami wesi4. So ingane yami njengamanje isineminyaka ewu4. So ngifuna ukutshela abazali bami ukuthi ikhona ingane enginayo. Angikwazanga ukuthi ngibatshele ngoba ngangisafika evarsity ngoba kwakuzothiwa mangiyekela isikole ngihambe ngiyoyisebenzela ingane. So njengamanje ngoba sengizoqeda evarsity so bengifisa ukuthola ithuba lokuthi ngibatshele abazali bami ngalento le ukuthi mina nginayo umntwana and futhi sekamdala so sengizokwazi ukuthi ngimsebenzele ngicela ukuthi silungise izinto abuyele ekhaya ezohlala. Ngoba ingane yami njengamanje sinenkinga yokuthi inokungalala ebusuku. Uma wayafona ukuthi ingane ayilali ngathi nje iyagxuma kunezinto nje ezibambayo yabo. So sikhalazela uba sekhaya. So ngiyabona ukuthi kudingakala ukuthi ingane manje yazi ukuthi ekhaya ingakuphi. Okay. So ngichazeleke lana angithi phela ingane emakhona isisu abazali bayiqhuba intombazane beyisala ekhuliliswe khona wona bayiqhuba bona bayisaphike ngoba phela ekhaya bazi. Yazi ngabhekana nenye inkinga ukuthi manje ngoba phela kwamele ukuthi ingane kuhanje kuyobika isiso angithi. So wangitshela lo muntu lo ngithandana naye ukuthi uma wakho ufuna ukuyobika isiso ekhaya. Ngamtshela ngabona ukuthi njengoba kuzohanja kuyobika isisu kuzofika kube nenkinga futhi ekhaya ukuthi sekumele manje ngiyekele isikole ngihambe ngiyosebenza. Kunomunye umngane wami ohlala kaMashu engacela yena ukuthi ngicela ukuthi angikhulumele noma wakhe ukuthi kunabantu abazofika la kamngane wami bezobika isisu abosho ukuthi isekhaya. Nangempela yenzeka leyo nto leyo wafika usisi ehamba noma wakhe bafika khona kushuthi sengithi sekhaya kwaMashu kanti kukubo kamngane wami bafika bazobika isisu ukuthi nanga umuntu okhulelwe kunje so kuzodingakala izinto ezingaka imali ukuthi kusupport umntwana kanjani kwakhulunywa nje. Okay, so kuba kaSintombazane kwama wengane rather so bona bazi ukuthi ke na baya ekini kwaMashu. Ukuthi bayobika. Bona bazi ukuthi baye ekhaya kanti cha kukamngane wami ngicela uma kamngane wami ukuthi kuzobikwe ekhaya. Uma wengane uyazi ukuthi akukhona kini lapha. Uma lo ngithandana naye. Akazi ukuthi akukhona ekhaya naye wazi ukuthi isekhaya ngikaze ngamtshela kahle ukuthi ekhaya lami la ngiphuma khona ikuphi. Okay. So manje ke ngoba wenza lento noma wamngane wakho ekusupporta mawufikile ekhaya uvakasha nje bazi ukuthi awunangane. Bazi ukuthi anginangane bazi ukuthi mina ngiyafunda nje evarsity ngiphethe kahle yonke into iright kanti abazi ukuthi mina nengane manje sikwazi ukuthi ithi baba kimi. So uma masifona ekhaya ucanga uzothatha kanjani lolu daba ngoba phela kwakunemigomo yokuthi umuntu uma ekhulelisa uyaphuma esikoleni manje wena usuqhamuka nengane le esikhule kangaka vele usuyaqeda futhi esikoleni. Uma wami uzophatheka kabuhlungu kakhulu ngoba izinto ababehlezi bengikhuza kuzo lezi kodwa yena uzophatheka kabuhlungu kodwa uzokwamukela ngoba phela ayikho enye into esingenzeka ngesikwazi ukuthi sibuyisele emuva yena uzophatheka kabuhlungu.
Okay. Yeah. So uma wami nganakho uthini yena ngalolu daba khathi usulenza? Washo nje ukuthi hey into engamelanga ukuthi yenzeke lento le kumele kungabe khulunywa iqiniso kwenziwe noma ngathiwa sekonakele kodwa kube khona iqiniso lokuthi ingane yazi la ihlala khona nala ngiphuma khona mina yabo. So yena uma kamngani wami sakhuluma naye sambeka nje storyini wa-understanda nomngani wami ukuthi hayi kuzokwenzakala kanje because umngani wami nami sinokubackuphana nje sometimes masenza izinto. Okay. Yeah. No, sizomthinta umama emakhaya simtshele ngalolu daba ukuthi usunengane usenomzukulu kahle kahle osekhulile osekwazi nokuthi baba. Icabanga. Yes, asithembe nje ukuthi uzoyijabulela leyo nto and asithembe uzojabulela nanokuthi usuyaqeda esikoleni usuzokwazi nokusebenza isebenzele ingane. Yeah, bye. Yeah. No, asimthinte. Yeah, bye. Singamthinta. Nasi sinye isikhumbuzo babukele emakhaya. Siyabonga kakhulu for i-support. Ngicela ningakhohlwa isicelo sethu ukuthi kena ningasabi ukuphosa esivivaneni. Mawukhona lokho okuncane nje uphose lapha kwi-account number ebhaliwe lapha kwi-screen. Mawukuthi kena udinga ukufona regarding ukusupporta, please do phone us, drop us a message. Konke eningasikenzela kona siyobonga kakhulu. Kodwa asikhohlwe i-support yenu. I-support yenu ukuthi niya supporta kuyo yonke into esiyenzayo siyabonga kakhulu. Ake siqhubekeke nohlelo lethu sithinte umama ekhaya simuze ukuthi uzothini ngodaba lendodana. Nansi khala. Sawubona. Sawubona manjani? Ngiyaphila mntana wami mina njani? Siyaphila. Ukhuluma noLungsta la waka Blaqlife TV kuhlelo luthiwa Sikhipha Izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo mntana wami singakhuluma. Okay, ngihle nendodana yakho la ethi kena inodaba efisa ukudalula kuwena. Ngisacela umuphi indlebe. Yebo mntana wami. Okay. Yebo manje. Kunjani baba? Hayi siyaphila nje lokho ngingathena. Mama la nginenkinga. Ngilalele ngane yami. Bengifuna ukukwazisa ukuthi mina nginengane and futhi sina 4 years. Mayizabo. Makusho ukuthi ingane le ngayithola ngonyaka wami wokuqala ngesikhathi ngangifika la evarsity. So angikwazanga ukuthi ngikutshele ngoba ngangengize ngikwazi ukuthi ngithole imali yokuthi ngikwazi ukuthi ngiyondle noma ngithole umsebenzi wokuthi ngikwazi ukuthi ngiyisebenzele ingane yami. Hawe ma. Awusho ngane yami, lengane lena sonke lesikhathi izami. Ngoba phela wena usebenzi uyafunda. Makusho ukuthi ingane ngeke ngizamele nje lokho okuncane noma mhlawumbe le mali lengisuke ngiyicelile lapha ekhaya ngithi uNSFAS wami awuka approve kanti uNSFAS usu approvile ngisuke ngicela yona imali yengane ukuthi ngikwazi ukuthi ngithengele ukudla. So uqinise ingaka umncane kangaka. Awusho ubaba wakho nje esaphila washo nje ukuthi umuntu kumele akhulelisa esafunda isikole lo muntu kufanele ayeke isikole ahambe ayosebenzela ingane. Yebo ma. Ngilandele imfundiso zababa wakho. Yebo ma ngiyaxolisa ukuthi ngiyabona ukuthi ingane nje manje seyinokungaphatheki kahle nanokuthi ayilali kahle ebusuku so kwamele ukuthi ngizama ukuthi ngiyilethe ekhaya ngoba angikwazanga ukuthi ngigcine ukuthi ngibe right lento lena ngifundisa yona manje sengiyayisola ukuthi ngangiyenzelani kodwa njengoba unyaka wami sekunyaka wokugcina lo esikoleni ngiyathembisa ukuthi ingane yami ngizokwazi ukuthi ngiyondle kahle ngoba ngizobe sengisebenza. Kufanele ingane ukugula, ifanele ukugula ingane ngoba ingane kufanele ngabe ibikiwe lapha emfama ukuthi nansi ingane la ekhaya, ingane la ekhaya esivelile.
kodwa wena umume ukuthi wenze izinto zakho ngale ukhiphe izimfihlo zakho ngale. Ngiyaxolisa ma impela ukuthi ngiyifihla imfihlo engaka ngoba nami bengingazi ukuthi ngizoyiqala ngakuphi njengoba manje kodwa sengiyabona ukuthi njengoba sengizohamba nala esikoleni kuyadingakala ukuthi nengane ikwazi ukuthi ibuyele ngasekhaya ikwazi ukuthi ihlale ekhaya. So ilokho mama ngiyaxolisa kakhulu impela ukuthi nginifihlela indaba engaka. Awu cha, hayi inkulu indaba. Usungaze ugcina imfihlo engaka. Uyifihle la kumina ngomzali wakho. Hayi. Ngiyaxolisa. Ufike ke nengane sibone nezimpawu ukuthi eyakhona la ekhaya impela yini. Yebo mama ngizofika naye ingane njengoba sizoya kuma holiday ngizofika naye ingane. Ayikulungile mfana. Yebo. Hi ma. Yebo mntana. Uzizwa kanjani uthola lolu daba? Hayi ngishaqile. Ingane zethu zinezimfihlo ezinkulu. Ngambulala umuntu ingane zethu. Ngisathukile namanje ukuthi mina nginomzukulu bengamazi. Kodwa kumnandi ukuthi usuthola ukuthi unomzukulu. Yebo mntana ngibona kuyangijabulisa ukuthi senginomzukulu. Usuzokwazi ukuyikhulisela. Yebo mntana. Hayi, no siyabonga kakhulu ma for isikhathi sakho. Ngiyabonga nami. Okay then. Bye. Uzizwa kanjani? Hey, ngizizwa ngithe nje ukwehla kancane istress ngoba bengazi ukuthi ngizoyiqala ngakuphi le ndaba. Inzima kakhulu kodwa nje. And kuyasiza lokho ukuthi ke namanje ingane isizokwazi ukuthi yazi umndeni wayo. Yebo ngoba nogoga ikhulisela ingane. Yebo, balekile impela ukuthi ingane ibuyele ekhaya ukuze izokwazi ukuthi ibe right nasemoyeni. So ekhaya uthini kumuntu ogcina imfihlo? Bafethu. Into engantshela yona nje ukuthi noma ngathi imfihlo ingakanani kodwa kwamele ukuthi ukwazi ukuthi uphefumule noma ngathiwa uzange wayikhipha kumuntu lo okudinga buye amtshela isho noma ngakuthiwa ubani ozokwazi ukuthi akusize. So nani lapha emakhaya ngiyanicela ukuthi ningagcini imfihlo because ziyahlukumeza futhi nasemqondweni ugcine sewungakwazi ngisho ukucabanga ungazi ukuthi uzothathani uhlanganise nani. Kodwa nje ekudluliseni iqiniso kubalekile ngoba ukugcina imfihlo okuzokulimaza ngaphakathi. No, hayi siyezwa. Ayinizwele ke emakhaya ukuthi ke ugcine imfihlo kuyahlukumezana. Zintathu izinto engicela unikhumbuza zona. Mawune product office uku-advertiser, please drop us a message. Blaqlife une skincare range. Mawukuthi ke nidinga ama products akhe, please also drop us a message. Ningakhohlwa to donate. Makuyimillion uthinte mina. Ngiyacela uthinte mina makuyimillion. Ngihlezi ngi-available. Siyabonga kakhulu Blaqlife TV. Please don't forget to share, like and subscribe. Siyabonga.